Ngiphinde ngibingelele bazalwane egameni elihle lenkosi yethu Jesu. uJesu Kristu oyinkosi ozobuya zolanda ibandla elimlindele elilungele ukuhamba naye, elingcwelisile la ihlukanisela yena labangcwele gelekeqe. Siyabonga kakhulu bazalwane, sinikeza uNkulunkulu wethu udumo ngale mvuselelo asinikeze yona yokuba sivuselelane, sithole ifundiso zezwi likaNkulunkulu ophilayo, ukuze ingqondo yethu ikwazi ukubona, ikhanyiswe, ukuze ikwazi ukuhlola okuthandekayo kuNkulunkulu ophilayo. Bazalwane, sizofunda izwi incwadi yesambulo uchapter 18. Sibheke ukuchithwa kweBhabhiloni. Sibheke isizathu lokuchithwa kwalo. Kuzo zonke izizwe zomhlaba iBhabhiloni liyoba ngokugcina ukuthi lichithwe. Sizobheka isizathu salokho ukuthi kungani lona libe ngelokugcina, kugcinwe ngalo. Sizofunda ke bazalwane isambulo 18 verse 20 from verse 21, kodwa kakhulu ngibheke lapha ku verse 23. Ingelosi enamandla yaqukula itshe lokugaya elikhulu, yaliphonsa olwandle, ithi, liyakwenziwa kanjalo eBhabhiloni, umuzi omkhulu, the big city, liphonswe ngamandla lingabe lisatholakala nanini. Verse 22. Umsindo wababetha ihabhu, owabahlabeleli, owabashaya imitshingo namacilongo awusophinde futhi uzwakale kuwe. Zonke izingcweti ezenza noma yimiphi imisebenzi azisayi kuba bikho kuwe nanini. Umsindo wetshe lokusila awusayi kuphinde uzwakale kuwe. Ukukhanya kwesibani akuyi kubuye kukhanye kuwe. Izwi lomyeni nelomlobokazi alisoze laphinda lizwakale kuwe. Ngokuba abahwebi bakho babe ngabadumile emhlabeni, futhi udukisile izizwe zonke ngokuthakatha kwakho. Isizathu esenza ukuthi uNkulunkulu alichithe iBhabhiloni kodwa agcine ngalo, adile nezinye izizwe kuqala. Number 1, ingoba umuzi omkhulu, ngesizulu lithi umuzi omkhulu, ngesingisi i-great city. Lo mqondo ukuthi umuzi omkhulu, great city, ngesizulu kwemawusuhumushe ukuthi great city, idolobha elikhulu. Leli dolobha elikhulu lisilethela umqondo ukuthi likhulu ngokwesakhiwo, bese futhi liba likhulu ngokwezinto ezitholakala kulo leli dolobha eBhabhiloni. Ezitholakala kulo materially, ezitholakala kulo religiously, izinto eziningi ezitholakala kulo economically, politically, ngokwezomnotho nangokwezepolitiki nangokwezenkolo. So idolobha elikhulu eliphethe izinto ezifunwayo emhlabeni wonke, liphinde futhi libe likhulu educationally, ngokwemfundo, linolwazi leli dolobha, liphethe ulwazi lwasemandulo, liphinde futhi libe isource yokuhlakanipha, wisdom, learning, ukufunda zonke inhlobo zemisebenzi, ukufundela yonke inhlobo yemisebenzi. Liphinde futhi libe idolobha elikhulu ngoba likwazi ukukhiqiza bonke ochwepheshe nezingcweti zemisebenzi ezinhlobonhlobo lefundelwayo.
So ke isizathu sokuthi uNkulunkulu alibhubhise alichithe yileso sizathu ngoba ngezinto ezitholakala eBhabhiloni sizothola ukuthi likhona leli Bhabhiloni laphana ngithi uGenesis chapter 11 ungixolele amagoda angakahle uGenesis chapter 11 siyakubona lokho kuhlakanipha ngoba abantu babeqoqene khona behlala khona bekhuluma ulimi ilanguage eyi1 so ba plan ukuthi bazokwakha ibhilidi umbhoshongo omude uzofika ezulwini bazakhele igama emhlabeni so bavumelana ukwenza lokho halfway uNkulunkulu wabona ukuthi labantu benza into wrong ngoba uNkulunkulu uthe abazalane bande bagcwalisa umhlaba bona bafuna ukuhlala ndawonye then uNkulunkulu waseba confuser ilanguage ababeyikhuluma njengokuthi nje singamaZulu sikhuluma isiZulu sonke bese sivele nje ukhulume omunye siqembuke abanye bakhuluma enye ilanguage esingayizwa nabanye bakhuluma ilanguage esingayizwa nabanye bakhuluma ilanguage esingayizwa then uthola ukuthi asezwani lana laba abakhuluma ilanguage abayizwayo omunye nomunye baqembuka bathatha idirection yabo injongo uNkulunkulu wayefuna ukuthi phela bagcwalise umhlaba ba-inhabite umhlaba bawugcwalise umhlaba so nje uNkulunkulu ayefuna so ke kuningi ukuhlakanipha ukuqonda okutholakala kule great city noma kuleli dolobha elikhulu kulomuzi omkhulu waseBhabhele so ke uNkulunkulu uzowuchitha ngaleso sizathu sizosifunda ke isambulo chapter 18 siqala ukufunda ku verse 1 sehle naso nje uma usifundi isambulo 18 mhlawumbe ukuhlelela nje oyinaka lento ukuthi kusukela lapha na ko verse 9 empeleni isambulo 18 sonke kodwa kakhulu lapha naqhama kahle ko verse kusula ku verse 9 ushona ezantsi into etholakalayo lapho uthola yonke into ecebise amakhosi omhlaba ecebise amazwe onke omhlaba abantu makuthiwa bacebile baphila kahle bayatamasa yabona bakhomba ngophakathi noma badla izambane likwaPondo noma bayaphumelela empilweni izinto zibahambela kahle lezi zinto ezitholakala lapha nesambulweni chapter 18 from verse 9 wehlushona ezantsi yizo lezi zinto athi umuntu mabe sefundile senemali ese afford empilweni ukuthi athenge lezi zinto athi mase eyithengele senazo bese yahlonishwa ukuthi ubani kumhambela kahle ucebile so ke iBhayibheli lithinta ukuthi ke amakhosi omhlaba nabo bonke abacebileyo abayizikhulu bonke emhlabeni wonke bacetshiswe isource kuyiBhabhiloni icity the great city umuzi omkhulu noma idolobha elikhulu so ke manje uNkulunkulu uzochitha lo muzi sekuvuka umbuzo ukuthi ke kanti yini ukuthakatha phecelezi inkulumo mfanekiso lokho kuthiwa i-figure of speech ukuthi uphimisela amazwi athile ayigama elithile kanti uqonda inkulumo ethile ngaleyo nkulumo so uma lana kukhulunywa ngokuthi lapha na ku verse 23 asewuphinde ukukhanya kwesibani akuyikubuye kube kukhanye kuwe izwi lomyeni nelomlobokazi lisoze laphinda lizwakale kuwe ngokuba abahwebi bakho babe ngabadumile emhlabeni futhi udukisile izizwe zonke ngokuthakatha kwakho udukisile izizwe zonke ngokuthakatha kwakho lento uthi ngokuthakatha kwakho thina mhlambe ama-Africans abase-Afrika ukuthakatha sikuchaza sigcine kulokhu esikwaziyo ngendlela esikwazi ngayo yokuthi umuntu uhlanganisa umuthi amakhathakathana akhe ihlahle ezithila ihlanganise abese ke ekhuluma namadimoni noma nemoya yakhe loyise kwimbusa then enza umuthi charm abese uthumela lo muthi noma ufake noma uchithe phansi uyabona uvuvuzele kwengukuthi umuntu uthakatha kanjani then abanye bagibela imfene ngokushiya ukuthi bagibela imfene abanye bakufaka ekudleni yabona nje umqondo wethu ugcina lapho but figuratively ngokukhuluma kweBhayibheli mawuthi udukisile izizwe zonke ngokuthakatha kwakho lento ukuthi ngokuthakatha kwakho kushiwo ukuthi
abantu into ekade beyiyona ngokohlelo lukaNkulunkulu bepure uNkulunkulu ebalethe emhlabeni. So iBhabhiloni liyisizinda samademoni. So uSathane uhlanganisa umqondo wakhe lapha emkhathini aplane ukuthi uzoba corrupta kanjani abantu, uzobadukisa kanjani abantu, uzobangcolisa, uzobahlanyisa, uzobonakalisa kanjani abantu, uzobonisa, yabona, uzobenza kanjani ukuthi bone kuNkulunkulu baphambane noNkulunkulu. Bese lento ithathwa amademoni, then amademoni kwakuyisizinda sawo lomuzi omkhulu, this great city la ayifika hlale khona kunabantu asebavuma ukuthi lamademoni abanikeza izinto. Then ke bese bethatha lolwazi ke laba bantu ke kube indawo la izinto zidistributwa khona emhlabeni wonke, zinikezwa amakhosi onke omhlaba. Zisuka kuphi? Zisuka lapha eBhabhiloni. Ukwenza isibonelo mhlawumbe uze ubone umqondo. Kunendlu okuthiwa indumba, indlu la izangoma kuthiwa lelamadlozi abadala behlala khona, indumba. Bese kuthi ke umuntu mabeza ke ezobhula nani ungena kuleyo ndumba leyo, kuhlela imithi la kuhleli zonke izinto zakhe. So ke uma lo muntu uhlangana naye egcinela igceke ngaphandle, umuntu nje ungakhuluma naye, uhlangana naye ekhela amanzi emfuleni nani. Kodwa once wangena kule ndumba lena uyashintsha abe umunye umuntu ngoba usengena endaweni la mademoni ehleli khona isizinda sawo. Then useyoconsulta, then abesefuna lolu lwazi asuke efuna ukulithola, bese la mademoni ekhuluma kuye, bese eyamtshela lo nenkinga ukuthi ke nansi inkinga yakho, lungisa la nalana, bese emnikeza nomuthi nanani la kusetshenzelwa khona. Ila mademoni ehlela khona vele emkhathini afika hlale akhelwe lendlu. So ke emhlabeni lomuzi omkhulu kuthiwa iBhabhiloni, umuzi uSathana ukhetha la ehlisela khona zonke izinto ezumqondo wakhe. So ke makuthiwa ke izizwe zomhlaba ithakathiwe, lolu lwazi lwamademoni njoba sifundele laphana isambulo 9 ngithi verse 20 mangaphosisi ukuthi abantu abayeka ngokukhuleka kuwo amademoni. So ke laba bantu emhlabeni wonke bathole lolu lwazi lwamademoni, uSathana lehlisele lapha eBhabhiloni ngamademoni. Amademoni iyona ndumba leyo, iyona ndlu, iyona khaya la uSathane ebeka khona, ekhuluma khona, exoxa khona, ecommunicate khona nabantu kule great city lena. So ke lonke ulwazi lokuthi abantu bacebe baphumelele, bangabi nesikhathi, bangafuni lutho ukuzwa lutho ngoNkulunkulu ophilayo nemithetho yakhe nemiyelo yakhe, banaka ingcebo yabo, banaka impumelelo yabo. Lolu lwazi lenkolo, le belief system, le religion isuka lapha eBhabhiloni. Yila izinto zonke zobumnyama ziqala khona, ziphekwa khona, zivela emkhathini. So yisona sizathu uNkulunkulu okuzokwenza ukuthi achitheke. Makuthiwa ke udukisile izizwe zonke ngokuthakatha kwakho, yabona. Makuthiwa udukisile izizwe zonke ngokuthakatha kwakho, ukuthakatha lana kusho lokho ukuthi unikeza umuntu into emenza ukuthi angabe saba iorigin lento uNkulunkulu akade emdale nguye, waba yiyo originally ngokudalwa uNkulunkulu. Uyamshintsha lo muntu umguqule. So ke umguqula kanjani lo muntu nami? Ngokumnikeza ulwazi, yabona. Lento yokunikeza ulwazi inamandla ngendlela emangasayo. Ngenkathi ulifaka umuntu ulwazi kuye, umfundisa, uyamfundisa theoretically, uphinde futhi umenzise lolu lwazi alipractice, lokho kuzana lokho okuthiwa ama practicals, then alipractice luze lungene kuye, lumngene akwazi ukulenza. Ingakho umuntu masefundile kufuneka ahambe ayosebenza. Then nasemsebenzini akhona akuvele kuqashwe noma ubani, bayebethi bafuna umuntu one experience. Kusho ukuthi kufuneka ipractice yakho behind the doors ibe strong, uzugain experience, bese bekwazi ukuthi bakusebenziseke kuleyo ngxenye abafuna ukusebenzisa, kulo mkhakha abafuna ukusebenzisa kuwo. So ke manje
lento yokuhlakanipha kaSathane okuvela lapha eBhabhiloni kunakalisa izizwe zomhlaba ngoba njoba bevumile abaseBhabhiloni ukuthi uSathane ahlele khona alethe izinto zakhe khona ingcebo ubathembisa ingcebo yokuphumelela material abathema bephumelela izizwe zomhlaba zahaha zayifisa lempumelelo zayifisa lempilo bahamba bothekelela ulwazi ngokuthekelela ulwazi nabo bafuna ukuthi bacebe la bevela khona. So ke inamandla ke into oyitshela umuntu oyifundisa umuntu iyamshintsha emguqule. Ingakho ke inceke zikaNkuluNkulu mayishumayela ivangeli zishumayela umbuso kaNkuluNkulu ophezulu konke, ivangeli likaKristu Jesu, ivangeli lensindiso, ivangeli lokuphendula nokuthethelelwa kwezono, ivangeli laphakade. Uma ishumayela inceke zenkosi bese umuntu esephendukile bese ziyamfundisa kuzoshintshwa manje isimo sakhe siguqulwe kulokho kade seyikhona ekungakholwini, then ashintshe manje abuyele kuNkulunkulu. Nalapho futhi iprocess yokuthi umfundise then umpractice lo muntu ayipractice lento umenzisa aba practicals izingene lento okuye. So ke uma ufunda ama-Efesu chapter 4 verse 13 then kuyakhiwa kuyapreparewa ulungiswa abazalwane ukuthi bakwazi nabo ukukhonza to serve. So ke uma ufunda ama-Roma chapter 12 verse 1 no verse 2 ngakho ke ngiyanincenga abazalwane ngobubele bukaNkuluNkulu ukuba ninikele imizimba yenu ibe ngumnikelo ophilileyo ongcwele othandekayo kuNkulunkulu kube ngukukhonza kwenu ngomoya. Then ningalingisi lelizwe kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibe yintsha ingqondo yenu ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuyintando kaNkuluNkulu okuhle okuthandekayo nokupheleleyo. Right? Kodwa niguqulwe isimo ngokwenziwa ibentsha ibe yintsha ingqondo yenu. So uyezwa ke manje ukuthi ke lento yenziwe ibentsha ingqondo. Uyenza kanjani ingqondo yomuntu? Then ungena kanjani ingqondo yomuntu? Ufika kanjani engqondweni yomuntu? Ufika ngokuthi ukhulume, ufika ngokuthi ufundise, ufika ngokuthi umtshele something. Yabona, umnikeza ulwazi. Lapho ingqondo isebenza ngokuthi ithola ulwazi. So uma umnikeza ulwazi umuntu angisaphathi ke njengoba ezikoleni ingane kusula emncaneni bayo Monday to Friday January to December iyafunda ingane yabona. So kushintshwa kuguqulwa isimo somuntu odalwe uNkulunkulu. So kufanele aconforme afuze afane alingise lo amfundisayo. Yabona uLucifer uSathane ufuna abantu bafuze yena bafane naye. Ingakho letha leli knowledge le information lena. So ke manje uma uzoguqula ingqondo yomuntu uguqula nesimo sakhe. Ngathi yabona nje kwenye audio ngeke senze isibonelo ukuthi umuntu kade ephila yabona then usefakelwe ini idrug wathakathwa lo muntu then lo muntu usedakiwe use out of senses ingqondo yakhe asazi lutho asakhumbula lutho asacabanga lutho usumshintshile uaffecte isimo sakhe ngokuthi kube khona omfakela yona omdlisa yona. So lento omdlisa yona noma umfakele yona isuke engqondweni ulwazi onalo ukuthi ukuze ngimshintshe isimo ufuneke ngenze kanje practical. So ke lento yokufundiswa kwabantu ezikoleni lento yokufundiswa kwabantu ema-universities bayashintshwa bayaguqulwa bayathakathwa. Lento yengcebo ukuthi abantu bazotshela ukuthi bazoceba nani then banaka kwenyama banaka kwasemhlabeni ozobhujiswa then bayathakathwa bayashintshwa bayaguqulwa ukuthi isimo sabo kungabe isimo esifundwa nesithandwa uNkulunkulu esijatshulelwa uNkulunkulu njengoba amaRoma ekhuluma lana ukuthi ukuze nikwazi ukuhlolisisa okuhle okuthandekayo nokupheleleyo perfect kubani kuNkulunkulu. So ke bazalwane iyona ndlela ke leyo izizwe zomhlaba ezathakathwa ngayo zithakathwa yini iBhabhiloni ma sithi Sambulo 18 laphana uverse 23 udukisile izizwe zonke ngokuthakatha. Uzidukise kanjani? Ngokuthakatha. Zonke izizwe idukile. So ke ngale knowledge, ngale wisdom, ngale understanding, nangale practicality yokuthi ubanikeze ingcebo abantu nihwebelane nabo,
then ubathakathile bangabe besaba ilento uNkulunkulu ade ifuna njengokuthi nje umuntu uthakathiwe useyahlanya kade right ephila manje useyahlanya usekhuluma yedwa usehamba nqunu wenza yonke imikhuba lena uthakathiwe lo muntu uthakathe obani uthakathe umuntu onolwazi ukuthi yini ufuna ukuyihlanganise ukuze lo muntu ashintshe isimo sakhe aguquke so ke manje isimo sabantu sishintshile siguqukile emhlabeni akusesona lento esifuna uNkulunkulu kunolwazi olufakiwe kubo bashintshwa baguqulwa bathakathiwe ingakho namhlanje mawushumela iqiniso levangeli lombuso kaNkulunkulu ngenxa yokuthi abantu bathakathiwe balwa nawe ngoba basayifuna into ethinta uNkulunkulu bathakathiwe labantu yabona umuntu kade ehlala endlini ehlala ekhaya lakhe nomuzi wakhe usehlala emgaqweni wehlenyuka akasagqoki kade egqoka umuntu usethakathiwe lo muntu useshintshe izinto ezinormal akasayidinga akasayifuni usephila impilo eabnormal so manje abantu baphila impilo eabnormal not normal according to God iabnormal uNkulunkulu iabnormal empilo ephilwayo emhlabeni njengoba ngichazile kwenye video ukuthi kwenye audio ukuthi siphila emhlabeni wezinto ezifake abesifazane bakhanda amabele afake ama hips afake izinqa ezifake abathi bakhulelwe bakhanda izisu ezifake yabona yonke into nje manje fake emhlabeni nokudla esikudlayo ifake yabona indlela esicabanga ngayo ulwazi olugenuine lwezwi likaNkulunkulu iBhayibheli lingcwele umoya ongcwele uNkulunkulu asishiye naye asifundise then igenuine leyo but sesifuna izinto ezifake izinto zamademoni right that's why uNkulunkulu ezobhubhisa ke lo mhlaba ake siqale sifunde isambulo ke bazalwane uchapter 18 verse 1 ngiqale lapha ku verse 23 ngoba bengifuna ukuveza kulento ukuthi umhlaba wonke uthakathiwe yabona uthakathiwe umhlaba ukuthatha kusikhona kuphela lokhu esengichazile ngama Africans ngokwama Africans but ukuthakatha any wrong information any wrong knowledge understanding wisdom lo muntu masumfakaze usumfake leyo knowledge leyo uzophila ngokuthi wazi ini uzokwenza izinto ngendlela afundiswe atshelwe ngayo then ke bese ukuthi ukuhamba kwakhe ama steps akhe ahamba according to lokho akwaziyo uzokwenza lokho uzophila lokho so ke there is why umthakathi lo a witch noma a wizard I witch owesifazana othakathayo I wizard wesilisa then a witch or a wizard kuthiwa umuntu bamgcabile bamfaka uhlanga ingane isencane bayifaka uhlanga ithakatha ngisho ingathande izonda abantu ithakathe iphushwa yilo moya ofakwe kuyo okuthiwa uhlanga so ke ingane ikhulu ihluke kwezinye izingane kanti ikhethiwe la ekhaya izothi nayo masiyikhulile bisibona ukuthi sizofa besikhethe enye ingane nayo lento igcina ukhondolo idluliselwe yilento eyenzakalayo kwenemfundo ke mayesefundile umuntu ufuna naye ingane zakhe efunde lokhu kuthakatha ngakho ufuna naye ingane zakhe ithakatho ngoba ubonile ukuthi kuyamphilisa manje ke enyameni kuyamphilisa uphila kahle uyaphumelela nengane zakhe kufuneke naye idlulise kuwe nengane zakhe edlule kuwe then sekukhondolo umhlaba wonke uthakathiwe bazalwane that is why uJesu uzile wazoba indlela wazoba iqiniso wazoba kuphila ake silalele ku verse 1 ke isambulo 18 emveni kwalokho ngabona enye ingelosi yehla ezulwini inamandla amakhulu umhlaba wakhanyiswa inkazimulo yayo so ingelosi bazalwane iyodwa ngeke ngasho kwenye recording ukuthi uJesu masebuya ngenkazimulo enkulu kuyobe ngabhediwe bazalwane ngoba ingelosi iyodwa nenkazimulo yayo kuyamangalisa yezwa ke la kuthiwani uthi wabona ingelosi yehle ezulwini inamandla amakhulu umhlaba wakhanyiswa yenkazimulo yayo yabona ukukhanya kwalengilosi inkazimulo yayo yakhanyisa umhlaba wonke njoba nelanga likhanyisa umhlaba wonke so verse 2 yamemeza ngezwi elikhulu yathi liwile iBhabhiloni elikhulu seliphenduke indawo ehlala amadimoni lokhathi ngichazayo ngaphambeleni bazalwane yabona iBhabhiloni seliphenduke indawo ehlala ini amademoni yonke into ozoyithola la eBhabhiloni okwazi ukuthi iwumqondo wamademoni
ngoba ikhaya, indawo, it's a place, it's a home of evil spirits, of demons. So nejele layo yonke imimoya engcolileyo. Then uma kuthiwa ijele yila usathane wagcine khona yonke imimoya engcolileyo igcinwe la eBhabhiloni. Nazo zonke izinyoni ezingcolileyo nezinengekayo ikhona inyoni abantu kuthiwa bathakatha ngazo enengekayo ezingcolile. Nazo zonke izinyoni ezingcolileyo nezinengekayo, nazo zonke izilwane ezingcolileyo nezinengekayo, abanye bathatha ngeemfene, abanye bathatha ngeempundulo, all the stuff. Nazo zonke izilwane ezingcolileyo nezinengekayo. Verse 3, ngokuba zonke izizwe ziliphuzile iwayini lezinkanuko nobufebe balo. So ke amadimoni, imoya engcolileyo, inyoni engcolileyo, ilwane engcolileyo, iBhabhiloni, the great city, uhleli la, kutholakala la. So ke ulwazi luthululelwa la. Bese kuthi izizwe zonke zomhlaba zize zizoncela, ziphuze. Yabona, ziphuze mayithi uJesu lezi sitsha sami igazi lami echithelwe nina maniliphuza niyamemezela ukufa nokuvuka. Siyaphuza kusho sithatha isifundiso sika Jesu, sithatha amazwi kaJesu. So izizwe zonke zomhlaba ifundisiwe makuthiwa iwayini, i-teaching leyo. Iwayini limele isifundiso. So izizwe zonke zomhlaba zifundisiwe lokhu kuhlakanipha kwamadimoni okuvela kuSathane okula eBhabhiloni. Right? Amakhosi omhlaba afebe nalo, the presidents, the kings of the world bafebe nalo. Kusho ukuthi ukufeba kusho ukuthi babe nobudlelwano obubi. Ngoba ukufeba yilokho kuba nobudlelwano obubi. Babe nobudlelwano obubi. Bazolithatha izinto ezimbi ezingcolile kuleli Bhabhiloni, kuleli dolobha. Bazothatha ulwazi olubi ukuze bakwazi ukuthi baceba amakhosi omhlaba. Njengoba neSouth Africa nje nakuthiwa isidevelopile la eAfrica, then onke amazwe kuthiwa well developed yileli Bhabhiloni elisupplyayo. Right? Nabahwebi bomhlaba bacebile ngengcebo yokutamasa kwalo ini iBhabhiloni. Nabahwebi, abantu osomabhizinisi, yabona, bathengiselene, bayahwebelana naleli Bhabhiloni. Leli Bhabhiloni linolwazi. So ke ngenxa yolwazi, ulwazi liyakhokhelwa. So kufuneke izizwe zomhlaba ikhokhe, amakhosi omhlaba akhokhe athole lolu lwazi. Then kufuneke kube nezinto izizwe zomhlaba amakhosi omhlaba nazo azoyidayisa kuleli Bhabhiloni lithenge, kuyahwebelwana. Then bese bekwazi ukuphila kahle abantu batamase. Sizoza ukuthi batamasa ngaziphi izinto ukutanyeswa ngazo lapha from verse 9. Then ngase ngizwa elinye izwi livela ezulwini lithi, bantu bami phumani kulo ukuze ningahlanganyeli ezonweni zalo futhi ningehlelwa izinhlupheko zalo. Ngokuba izono zalo zifinyelele ezulwini noNkulunkulu wakhumbula ukungalungi kwalo. Yenza kulo lokho elikwenzile ukuphinda-phinde kabili okwemisebenzi yalo. Endebeni ebelixubela kuyo lixubele ngokuphindiwe. Kube ngangalokho elizidumise latamasa ngakho. Ligidlabezeni ngokuhlupheka nokulila. Ngokuba enhlizweni yalo lithi ngihleli ngiyindlovukazi, angisiye umfelokazi futhi angisoze ngakubona ukulila. Yabona labantu uma bona beyisosi yokuceba kwezizwe zonke zomhlaba, kusho ukuthi bona bacebe kakhulu, abayibona kancane into eyobenza ukuthi kuthiwa baswele. Ingakho ethi esebenzisa ifigure of speech lana ukuthi uyibiza ngokuthi iqueen, indlovukazi. So ke akayibone elila, akayibone ekhala, ayibone eswele, ngoba ucebile. Ingqondo yali iBhabhiloni ikhulu zaya ababusa abaphathi balo bayazi ukuthi ukuhlanipha abakuthole emadimonini basafe. Ayikho into yobaphazamisa, banamandla, baphethe amandla, baphethe ukuhlakanipha
ukuhlakanipha baphethe wisdom baphethe udumo bane security bane stability baqinile ngeke ubanyakazise so ke mabecabanga ingcebo yabo ihambile inkulu abayicabangi nje ukuthi bayohlupheka ngelinye ilanga bakhohlwe into yodwa ukhona uNkulunkulu umneni mandla onke sizofika isikhathi uNkulunkulu lapho ezo actor khona njobe ekhuluma nje ukuthi bantu bami sekuyisikhathi ukuthi ngiyalichitha manje iBhabhiloni phumani kule system yalo phumani kulokonakala kwalo phumani kule mfundiso yalo kule mfundo yalo phumani kule msebenzi yalo phumani kule ngcebo yalo phumani kulokhu kutamasa kwalo phumani kule mpumelelo yalo phumani kulokuhlakanipha kwalo ngoba manje ningahlanganyeli izono zalo ukuze ningahlanganyeli nenhlupho sengizolihlupha manje ngoba lishaya isifuba liyahlonishwa umhlaba wonke liyakhothanyelwa leli Bhabhiloni lomuzi omkhulu. Verse 8 ngakho ke kuya kufika ngalusuku lunye izinhlupheko zalo ukufa ukulila nendlala futhi liyakushiswa ngomlilo lingqongqe ngokuba inkosi uNkulunkulu elahlulelayo inamandla. Verse 9 amakhosi omhlaba lawo ayefeba atamasa nalo ayakukhala alile ngenxa yalo lapho ebona intuthu yalo lisha ayomela kude ngenxa yokwesaba ukuhlupheka kwalo athi maye kuwe muze omkhulu waseBhabhiloni muze onamandla ngokuba ukwehlulelwa kwakho kufikile ngehora linye nje. Labantu ke akade kuyibona behwebelana nalo beletha izinto lithenge bese beyaceba bathola imali enkulu nalo iBhabhiloni lihambisa izinto zalo bathenge bona licebe kakhulu then leli Bhabhiloni leli kuzofika la uNkulunkulu elahlulela khona bayazi abantu ukuthi lohlulelwa ngelinye ilanga manje bazomela kude baqhela abangani babo baqhele bamelele kude ngoba kubamnandi abantu usahamba nabo nivumelana nabo but siyafika isikhathi sakho sakho nje wedwa baqhela abantu bame kude baqhela abangani bakho nabantu othi bathembile baqhele siyafika leso sikhathi. So ke lo mqondo waseBhabhiloni ukuthi libize ukuthi liyinkosikazi noma liyiqueen umqondo lo elufake kubo bonke abantu abafundile emhlabeni wonke. Yabona umuntu masefundile esethola umsebenzi bese ethi ya manje sekuhamba kahle manje akhohle ukuthi khona usuku lokufa akhohle ukuthi khona usuku lokwahlulelwa akhohle ukuthi khona usuku lokulahlwa umuntu engenzanga kahle alahlwa esihogweni abayicabangi nje lonto abanendaba nayo ngemali yabo nempumelelo yabo ngokufunda kwabo bayizenzela isecurity yabona bathatha ama funeral cover abantu benzela ukuthi mase befile bangcwatshe kahle babe nodumo negama abacabanga umphefumulo wabo nomoya wabo ukuthi bayapi bazoyichitha kuphi ingunaphakade yabo mase befile abacabanga lokho abacabanga ukuthi uJesu uzobuya landa ibandla elingcwele abacabanga ukuthi uNkulunkulu uzobhubhisa lo mhlaba. Yabona mase efundile umuntu athi ya sengakho umuzi wami nefinisher yami then ubani ongangithinta nginemali zami nginama investments nginama policy ngigcinile imali sengiyakhila ingcebo ngithengile ama properties nginemizi ebiningi yahlukene then ya indlala ikude nami uhlupheka kukude nami lowo mqondo lowo baningi abacabanga kanjalo okufakazela ukuthi lento abayifundayo nalemsebenzi abayisebenzayo ivela lapha eBhabhiloni emzini omkhulu ikhaya lamadimoni nekhaya lomoya bonke abangcolile ibo laba bafaka wonke lo moya enkathi uhanjiswa lo moya ufaka ekoleni kufunda incwadi zibhalwa lapha ezinye incwadi. Yabona lolu lwazi lokuhlanipha kune library enkulu lapha ubona lagcinwa khona ulwazi la kunemqulu khona yolwazi nokuhlakanipha lo mqondo utholakala lapha bantu bami phumani phakathi kwalo. Verse 11 nabahwebi bomhlaba bayakhala bayalilela ngokuba akusekho muntu othenga impahla yabo impahla yegolide eyesiliva eyamatshe ayigugu amapharele ilinene elicolekileyo okubukhwebezane silk usilika okubomvu imithi yonke enamakha zonke izitsha zamazinyo endlovu
izitsha zonke zomuthi onenani elikhulu, ezethusi, ezensimbi, ezetshe elimhlophe, isinamoni okunephunga elimnandi, impepho, amafutha okuqhola, inhlaka, iwayini, amafutha omnqumo, impuphu ecolikileyo, lokho kuthiwa uflour, ukolo, izinkomo, izimvu, amahashi, izinqola, izigqila, imizimba nemphefumulo yabantu. Yini ecebiseleli iBhabhiloni? Ilezi izinto ezibalele lapha abazalwane, uverse 11 kuya verse 13. Yabona, ngisazoqhubeka futhi uverse 14. And lezi zinto hlala phansi manje uthi ukuphoza kancane, ushaya uphoze esikhathi ulalele lana, imise lento ilalele bese uyacabanga. Lezi zinto ezibalelana ibona bukhazikhazi, ibona bucwebe, ibona buhle basemhlabeni lobu obufundelwayo, obusetshenzelwayo. So andukuba lento ifike kuwe uyigcine laphana ibe isithixo sakho lapha kwakhe emzini wakho usuyibekile usunayo. Yakhiwe, ikhandiwe. Lezi zinto ezibhalelana zikhandiwe and ayikhandwa noma ubani. Kufuneka umuntu aqeqeshwe, abe nolwazi, abe neskill, then bese approve ukuthi ngempela ufundisiwe, aproduce certificate sokuthi unwalo ulwazi, uqeqeshiwe kulomkhakha, bese yaqashwa sebenze. Uma kukhulunywa ngensimbi, kukhulunywa ngegolide, kukhulunywa ngane ngempondo zendlovu. Yabona, uphondo lwendlovu liyadayiswa nje manje, ziyabanjwa indlovu elokhuzeni eqiwini, zibulawe kuthatha uphondo dayiswe kwamanye amazwe, kwakhiwa izitsha ezi-expensive. Uma kukhulunywa ngegolide, kukhulunywa ngamapharele, yabo izinto kukhulunywa ngamakha, yabona, bese kukhulunywa ngeagriculture, ukudla, izilwane, then bese egcineni kukhulunywa nangemphefumulo yabantu. Abantu lokho kuthiwa i-human trafficking. Namhlanje abantu bayadayiswa, abantu bayasetshenzwa bazalwane. Kubanjwa abantu, kukhishwa ama-organs, izitho ezithile zomzimba, idayiswe enhle imali. Beside lo muntu wesilisa othi mayefuna ukuceba ahamba ayodayisa imbewu yakhe lapha nama-sperms, then athole enhle imali. Ithathe leyo mbewu lapho, labantu abatholela ulwazi lweBhabhiloni, athi umuntu nje mina ngifuna ukushada ngoba ngifuna ukuyidlela imali yami, ngifuna umuntu ozongiphazamisa, kodwa ngiyifuna ingane noma eyodwa noma embili. Bese yahamba eyalapha kulama clinic, wona lama clinic anefundiswa. Ifundiswa lezi zalolu lwazi lwaseBhabhiloni, la khona amademoni. Then lezi ifundiswa ziqeqeshiwe ukuthi umuntu wesifazane engahlangananga nomuntu wesilisa umitha kanjani, ukhulelwa kanjani. Zimjove akhulele umuntu wesifazane, athathe le mbewu, le ndoda leyana efika dayisa isperm sawo lana. Lo muntu wesifazane athathe lesi afakwe lesi sperm lesi, azala ingane yakhe ezodla lengcebo. Lezi zinto ezibhalwe lana, lobukhazikhazi obhalwe labazalwane. Into yefundiswa yona into esetshenzelwayo. Bathakathiwa abantu ngalento, yona into abakwazi ukuyicabanga, abasakwazi ukucabanga okunye. Uyabona uma umuntu ogula ngengqondo, lokhu uyahlanya, a mad person, uhamba ekhuluma yedwa. Isikhathi esiningi uphinda into eyodwa, khuluma into eyodwa, yabona? Akayikho enye into ayicabangayo. Ucabanga lonto nje kuphela. Yabona, wenza izinto ngendlela eyodwa. Ngoba ingqondo yakhe iphanjanisiwe, ithakathiwe. So ke manje ayisekho enye into abantu abayicabangayo. Abacabanga ukuthi uJesu uyabuya. Kumele babe ngcwele, kumele bayihlambulule. Abacabanga ukuthi khona ukufa, khona isihogo, khona izulu. Abayicabanga lonto. Abacabanga ukuthi kufanele khona imithetho kaNkulunkulu efanele igcinwe emhlabeni. Into abayicabanga nje ukuthi kufanele ngisikoleni ngifunde, kufanele ngiphase, kufanele ngisebenze, then kufanele mase ngisebenza ngidla imali yami, ngithenga izinto engiyithandayo, ngiphile impilo engiyithandayo, then bese ngifundisa ingane zami nazo ithole lonto. Benziwe ukuthi bacabange ngaleyo ndlela eyodwa, baprogrammiwe. They've been programmed ukuthi bangakwazi ukuthi bacabange enye into, benziwe ukuthi babe stereotype, bathakathiwe. Verse 14, izithelo ezazinxanelwa umphefumulo wakho zimukile kuwe, nakho konke ukutamasa nobukhazikhazi kushabalele kuwe, akusayi kuphinde kutholakale kuwe. Abahwebi balezi zinto abaceba ngokuhebelana nalo iBhabhiloni,
bayakumela kude ngenxa yokwesaba ukuhlupheka kwalo, bekhala belila bethi maye maye kuwe muze omkhulu owawembethe ilinene elicolekileyo okubukhwebezane nokubovu, uvunule ngegolide ngamatshe ayigugu nangamapharele. Yezwa ke ukuthi makhulunywa ngomuntu okuthiwa ucebile, umuntu izinto ezimhambela kahle, he is a wealthy person, indlela agqoka ngayo, yabona lembala obukhwebezane purple okubhalwe la nokubovu, ama colors lawo asetshenziswa abantu abathile abacebile abakwazi ukubonakala ba recognizewe ngazo lezi zinto ukuthi bacebile. Mase begqoke lezi zinto uyivela uzazele nje ukuthi yabona ke lo umacaphuna kusala isicebi lesi, umuntu ocebile, umuntu okumhambela kahle empilweni. So ke uvunule ngegolide nangamatshe ayigugu nangamapharele, yabo yibo ubukhazikhazi lobu basemhlabeni. So ke ukuze ukuthole lobu bukhazikhazi kumele uqale esikoleni ufunde eqala, then bese uyaqashwa bese ungena lana. Kubhlungu ngoba abaningi bahamba lo mgudu lowo baphinde bakuhlanganise futhi nani nokuthwala noma nokukhendla, then kungene kubo ngimbondelane kube kuningi. Ngapha umuntu uyakhendla ukuze emsebenzini esefundile kuqashwa yena kubona aphasa interview athole nama position, yabona ibusiness yakhe ihambe kahle. Lento ihlangene iyasetshenziswa bazalwane. Izangoma nenyanga nabathandazi laba abaprofiti bamanga, then nodokotela namanesi kuyahlanganiswa ngoba uSathane besebenzisa ubuqili bakhe kube ngazathi izinto ezihlukene, kube ngazathi hayi akukho wrong nje uma udokotela ufundile akunankinga. No, original into eyodwa ivela lapha eBhabhiloni yonke lento bekuzontshontshwa abantu ngayo, ukuthakathwa abantu ngayo. Manje abantu abasezwa mshini, abasezwa lutho manje. People are mad, are crazy ngalezi zinto. Lento yokufunda, people are crazy. Lento yokusebenza, lento yokuphumelela empilweni, ba crazy abantu ngayo. Sebethakathiwe, sebe mad, yabona, sebehlanyisiwe manje ngalento. Abasezwa lutho, abasezwa lutho, abasezwa lutho. Then ke manje ke ngenxa ukuthi ingqondo yabe isiluthiwe, isithakathiwe, isiluthiwe, then isithwetshuliwe ingqondo yabo, isithumbekile. Seziyaqala manje lezi zinto ziyavezwa manje. Kuhlanganiswa inyanga ndawonye lokuzana. uSathane useyahlanganisa manje icrew yakhe akade isebenzise ihlukanisile enze ukuthi abantu bangaboni ubuqili bakhe. Kuzosiza umuntu, kuyosizakala umuntu onomoya ongcwele kaNkuluNkulu. Amvumele futhi umoya ongcwele ukuthi amvule amehla ayibone lezi zinto. Uyena kuphela oyophunyuka abazalwane. Ngoba umuntu mase ethakathiwa akabe sabona lutho. Umuntu mase ehlanya bazana nesemedi ese crazy. Uhlangana nomuntu ehambe engqondo lapha, yabona itotorozi iphumele ngaphandle, isitho sowesifazana isiphumele ngaphandle engagqokile, akayibona into wrong. Usefana nengane nje, yabona ingane encane mawuyigeza nje la igcekeni yakhe ijimi yadlala uyayijaha, osogeza wena isikhumlila, ayibona into wrong. Ingqondo iphazanyisiwe kulomuntu. Njengamanje abaningi lezi zinto yikhona baphila phakathi kwazo, baphila nazo abaziboni. Abanye ngisho bekholwa besindisiwe abaziboni. Why? Because ingqondo ithunjiwe, iphuphuthisekisiwe. I pray ukuthi abanomoya kaNkuluNkulu, abasenomoya kaNkuluNkulu ongcwele kaNkuluNkulu, abasindisiwe bangizwe ngomoya kulento engishoyo ukuze bakwazi ukusiza abanye. Right. Verse 16, verse 1, verse 17. Ngokuba ngehora linye vo ingcebo engaka ishabalalisiwe. Bonke abashayeli bemikhumbi, yabona, bonke abaya noma kuphi ngomkhumbi, amatilosi nabo bonke abasebenza olwandle bahamela kude. Uyabona leli iBhabhiloni bazalwane, uma usukhuluma ngemisebenzi yasolwandle kubizwa kuthiwa ngesingisi imaritime. And kulezi insuku zokugcina iwona amathuba omsebenzi angazathi akhonyana impela manje. So ufuna ukufundela imisebenzi ethinta imikhumbi, ikephe ethinta nje ulwandle emanzini, yabona. So kuthiwa imaritime o researcher ngalonto.
then omunye umsebenzi engazathi ukhona njengamanje okungazathi ovezwa kubantu kuthiwa awukho emthethweni illegal human trafficking. Kanti ifundiswa ziyazi nezikhulu nosopolitiki abathile bayazi lengasese ukuthi lento lena bakhohlisa abantu ukuthi ayikho legal, kodwa bona bayayenza bayahwebelana ngezitho zomzimba. Odokotela bayazi bavumelene nohulumeni namaphathi athile omzimba ashushumbiswayo asuswe esibhedlela ayisokwenye indawo kwesinye isibhedlela ikhona lonto. Bese kuvela ngazathi kuzosizwa abantu ukuthi hayi umuntu uyagula manje inhliziyo yakhe inenkinga, izinto zakhe inenkinga, kufuneke kwenziwe i-transplant. Yabona into esemthethweni kuveza odokotela abafundile ukuthi benza lezi zinto. Kanti ngale ngasese kuyaxoxwa ku round table ukuthi so wathola kanjena ama organs athile, ngoba i-organ ethile imali enhle. Njoba usathane eveza inkanuko nje kuma television, kuma social network, kuma newspapers kuvezwe inkanuko abantu abanqunu, uze abantu baveze inkanuko kunama drugs, then ba dragana abantu kunotshwala, utshalo buya advertiser kwenzela ukuthi abantu babe out of their senses khona bezolalana, then mase belalana bamitha abesifazane bese bethi zisasidingi, ngoba kufuneka lamahlule kuthiwa ama fetuses adayiswe lamahlule uma umuntu esekhutshulisiso. Manje kukhuthazwa indaba zokuthi ingane ayisoke kwenziwe lethu kuthiwa i-circumcision, ngoba kufuneka lezakhumba leziyana ziyodayiswa kwenziwe enhle imali, and uhulumeni usubsidize odokotela, unemali ayikhiphayo yokubalekelela odokotela ukuthi basoke abantu abaningi lapha ebhedlela emakliniki emasurgery abo, uyabakhokhela uhulumeni ngalokho. Umuntu nje manje uyadliwa, umuntu uyasetshenzwa, umuntu umuntu ethephila, umuntu bafike bakhipha isitho kuyena basidayise, umuntu acebe. Nansi lento ibhaliwe lana, umqondo waseBhabhiloni, great city, umuzi omkhulu, umqondo wasebhabhele, la kuhlala khona amadimoni, la kuhlala khona yonke imoya engcolileyo. Ila uSathane efike angene khona ehlele khona. Then bese kuthi amakhosi omhlaba ezeke azothatha lolwazi olulana kulesi sikhungo samadimoni, bese ligcwala umhlaba wonke. Njoba izikole zingaka nje. Zinganani imali ephumayo ezikoleni bese kuthiwa kunemfundo yamahala. Yabona bayasupportwa abantu ebhedlela, ibhedlela zikahulumeni. Then zinganani ama pharmacy la khishwa khona imithi. Then abantu abafundile ama pharmacist bafundela ukuthi imithi ikhishwa kanjani. Uma umuntu efike nenkinga kufanele kumsize ukuthi udinga lophu hlobo lomuthi lwe-drug. Yabona lento masuyifunde from verse 9 bazalwane ehla nawe uzofika lapha ku verse 15 la sifunde khona isambulo 18. Ifundiswa ama professionals zonke laba bazalwane. Kukhulunywa lana ngemanufacturing, kukhulunywa lana ngani ngemarketing, kukhulunywa lana ngani ngetrade ngama sales, kuyadayiswa. Yabona kukhulunywa lana ngetransportation. And manje la kule verse eselifundele esicine ngalo kukhulunywa manje lana ngetransportation yemkhumbi, then olwandle, imisebenzi yasolwandle. Driver bakhona abadrive imkhumbi, then abadobayo abayikhanda imkhumbi, nje kuningi bazalwane imaterial ifurniture efakwa phakathi emkhunjini kuthinteka abantu abaningi. That is why mawubuya lapha ku verse 22, isambulo 18 verse 22 no verse 18, laba bantu ngeke besatholakala kuwe eBhabhiloni ngoba bayi product yakho. Iyo lemsebenzi efundelwayo bazalwane. Verse 19 or verse 18, bekhala lapho bebona intuthu yokusha kwalo bethi yimuphi umuzi ofana nalowo muzi omkhulu na? Base bezithela ngothuli emakhanda, badazuluka bakhala, balila bathi maye kuwe muzi omkhulu, abaceba ngawe bonke abanemikhumbi olwandle, bonke abanemikhumbi olwandle, ngenxa yengcebo yakho eningi, ngokuba ngehora elilodwa nje ubhujisiwe. Thokoza ngawo wena Zulu, nani bangcwele, nani bapostoli, nani baprofeti, ngokuba uNkulunkulu wahlulele.
waniphindiselela kuwo umuzi lo okuthiwa iGreat City. Uyabona ke njengoba sikhuluma kanjena njena, sikhuluma iqiniso levangeli, sidalula lezi zinto, siyahlushwa, siyazondwa, siyazingelwa, siyaboshwa, siyathunjwa, abanye bethu bayabulawa. Why? Kugqitshwa iqiniso. Ngoba sikhuluma iqiniso, sikhuluma indaba eziyiqiniso. Now kuthiwani ke manje lana? Kuthiwa thokoza ngawo wena Zulu, wena Zulu, wena Zulu, thokoza Zulu, thokoza Zulu. Nani bangcwele, nani bapostoli, nani baprofeti, ngoba uNkulunkulu wahlulele waniphindiselela kuwo. Malithi iBhayibheli thina singayiphindiseleli lisho lapha na kumaRoma chapter 12 lapha ngasekugcineni kuthiwa impindisele kaNkulunkulu. Thina siyiphindiselele lesi kobe kuyisikhathi sokuphindiselelwa kwethu, ngoba manje basihluphile. Yebo nje bangikhuluma njena njena, abezwayo khona abazozwa bayikhulumela ukuthanda kwabo, yabona, baphinde futhi bahlohle nabanye, babafaka umqondo omubi, bazobe bebathakatha labo bantu. Uthi uyabheda lo muntu, yabona, uyabheda lo muntu, umuntu okhuluma nje uyabheda. Kulungile siyezi isikhala lapho uNkulunkulu ezosiphindiselela khona, esiyojabula khona. But okwamanje kulungile noma singahlushwa, noma singahlupheka, kodwa abantu kumele balazi iqiniso, and iqiniso liyobakhulula. And uJesu iqiniso, uma bevuma ukuthi abakhulule boba ngabakhulekile impela. Ngeke baqede ngathi uma besibulala bayasisheshisa ukuthi sifike ekhaya siphume kulomhlaba wosizo, umhlaba onakele kangaka. Ziningi ingane ezincane, ama teenagers, ama young adults aseqedile university afuna umsebenzi, kukhishwe igebengu lezi khipha umsebenzi nani kanti even ama departments advertise ama poster athile, kanti kunobugebengu obukhulu. Uyafika lapha umuntu khona abantu abalahlekile, balahlekelwa izimpilo zabo, kunemndeni engabazi ukuthi obani basho nabo uhambe uyofuna umsebenzi. Khona ivideo kade trenda ngoJune nje ukuthi kuvezwa owesifazana osuke eyofuna umsebenzi eGoli. Kuyabonakala lapha abantu basika isitho sakhe somzimba, kuvela kwivideo lapha basika isitho sakhe somzimba. So lo oxwayisayo ngazathi uyiphoyisa uxwayani, ixwayisana abantu bena abasuka endana abasuka kuzo beyeGoli bethi bayofuna umsebenzi. Nazi izinto ezenziwayo manje. Bese kuzwala ngazathi into ububi leyo, uhulumeni ngazathi une concern, kanti uhulumeni into ayenzayo lento ebhedlela yenziwa lento, yenziwa professional, yenziwa legally, ukuthi abantu bathakathiwe ukuthi bangayiboni, ingqondo zabo zitwistiwe, bacabanga ukuthi hayi umsebenzi omuhle nje ngoba ngufundele esibhedlela, ngufundele university, so ngisebenza kahle kuhulumeni. Hayi bo webazalwane, amakhosi onke omhlaba acebile acetshiswa yini iBhabhiloni. Qaphela, lo hulumeni omthembeka ngako omsebenzelayo uyokhala ngelinye ilanga ma uNkulunkulu esekuvezela ukuthi ubani. Kunabantu lana abasacrificeile ndlela thile ukuze babe ngopresident. Even abala eSouth Africa khona benza ama sacrifice. Khona benza ama sacrifice. Abanye abazalwane bayakwazi lokho. Niyakwazi lokho bazalwane. Uqale kusiya umuntu othemba lakhe likubantu. Jeremiah chapter 17 verse 5. Nithemba abantu ngempumelelo yenu, nithemba abantu uhulumeni ngokuphila kwenu, nithemba abantu ngesecurity yenu. Nishiya uNkulunkulu ophilayo. Nabapriest okuyibona abaphethe imithetho kaNkulunkulu, izingceko zikaNkulunkulu, abapostoli, i-fivefold ministry, okufuneka ixolisa abantu, ivula abantu amehlo, lutho bathemba uhulumeni ngempumelelo yabo, ngoba bafuna lo mcebo lo bhalwe la from verse 9 Isambulo 18 wehla ushona izansi. Bafuna lobukhazikhazi, bafuna imonto ephezulu, bafuna ugqoko okuphezulu, amalinen, amagolide, ubukhazikhazi, ubucwebecwebe, amafurniture amahle, imizi emisha, indawo ephezulu abahlala kuzona, osentini, obani, olokhuzana olokhuzana, omhlanga rocks, yonke le ndawo lena abazakhele zona abantu. Bafuna lezo zinto, bafuna udumo, bafuna ukuhlonishwa, basazokhala.
bafuna amabhizinisi, kuyathengwa ama-trucks, kunamabhizinisi ama-truck akhona, kunemibhizinisi imkhumbi, uyathi ngifuna ukungena ebhizinisini yomkhumbi, ngifuna ukuthenga umkhumbi nami ngeyiphathi parcel. Then andokuba one lezi zinto nani uzokwenza ama-rituals athile, then uzokwenza ama-sacrifice ayithile. Uyithola uphuza igazi labantu, uyithola unquma abantu, uyithola udla abantu bukhoma ngoba ufuna ukuphumelela, ufundile. Bazalwane, uthi verse 4 chapter 18, bantu bamphumani phakathi kwalo. Siyahlanjululwa manje, siyangcweliswa bazalwane, isikhathi sokuthi sihlanjululwe ngegazi lika Jesu, ngamazwi kaNkulunkulu ophilayo. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, bengithi angifeze lokho nje Isambulo 18 ukuthi uverse 23 laphana iBhabhiloni lidukisile izizwe zonke ngobuthakathi balo. Yabona? So ke bengizama ukucacisa lento yokuthakatha ukuthi isystem ye-education, system ye-professionalism, ukuthakatha konke lokho bazalwane. Ungakhathazeki. Ngiyazi ukuthi abanje manje abangi-understand, but one day ngiyazi nginesiqiniseko 100%, mawukhona 101%, 101, mawukhona 200%, 200% sure ukuthi ngilila ngiyo-understanda lento engiyishoyo ukuthi ifundiswa zonke zingabathakathi. Imfundo yalelizwe secular education ezikoleni ema-universities kufundiswa ukuthakatha. Deswa umhlaba unjena namhlanje. Bazalwana, nidingeki lapho nina. Nidingeka nina kwi-education yasezulwini, izwi likaNkulunkulu ophezu konke kuphela. Ningafebi, ningabi namadoda amabili, ningathanda uNkulunkulu ophilayo ngapha nithanda izwe. Nizoyithola ningababulali, nihlanganyele ezonweni zeBhabhiloni. Then egcineni nizogcina nihlanganyela ekuhlushweni kwalo, nihlushwe kade nithi nishumayela uJesu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane, inkosi yomusa isibusise, sisalungiselela ukubuya kwaJesu Kristu inkosi yethu. May God bless you. Amen. Bye.